Ingane zakwethu angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi aqala ukufelela ikhasi, ngicela benze kufanelekile ucofoze usubscribe bese ubukele le video ezolandela. Uphumela obala oyilunga le-MK wadlulisa laphana ukuxolisa laphana kumavava ngenkulumo engeyinhle evezwe laphana omunye weqembu le-MK okuwubonga Nkosi kanye nokuyinkulumo ke ebithi uyabona ukuthi IFP iyazama ifosa ngomavava ngoba nakho ifuna ukuvuka laphana eThekwini kwiDurban Central. Kanti ke lona we-MK Party useveze ukuthi ucela uxolo laphana kumavava ngale nkulumo engeyinhle ethe yabhekisa kuyena. Ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibone nansi ivideo. No, fellow South Africans, umuntu usenkantolo namhlanje ekseni, kodwa ke ngenxa ukuba kwindaba eziserious engena njengamanje kumele umuntu ayi-address. Sithola isikhalazo lana ngeqembu le-Inkatha Freedom Party. Kunomunye abaholi bethu ohamba waya ku-podcast wafika wabiza igama lesihlalo weTheku wakhuluma ngendlela engayihli kahle. Siyacela ama-comrade uma ngabe nibizwe abeyindaba niyokhuluma endabeni musana ukuthi nigxeka amanye amaqembu. Siyacela ukuthi umuntu mangabe ethunywe umkhonto wesizwe akhulume iqembu asebenza kulona. Uma kuwumkhonto wesizwe siyacela ukuthi ningacije imkhonto nicije amanye amaqembu, kungabi khona i-tension kumaqembu ezepolitiki. Sicela kube nokuthula kwaZulu Natal. Ngakho ke esihlalo weDurban Central Nkosi yamamboma iqembu selitholile i-complaint mfowethu ngokungabize kwegama lakho kahle kwenye ama-podcast la eNingizimu Afrika iDurban Network. Siyaxolisa Nkosi yamamboma on behalf of organization awehla amaphaphu ndoda enkulu ushelele nje ulimi kumholi wethu. Siyaqhubuzela ukuthi abantu abangabhekisi imkhonto kwamanye amaqembu, abangagxeki futhi amanye amaqembu. Uma ngabe ukhankasela iqembu lakho umuntu akhankasela umkhonto wesizwe, asikhuluma ngokuhle okwenziwa umkhonto wesizwe, singabhekisi imicibisholo kubaholi bezepolitiki. Mathula esihlalo weTheku siyathoba ndoda enkulu, qhubeka nokusebenzela inkatha, usebenzele umphakathi waZulu Natal neSouth Africa yonke. Siyahlonipha kakhulu baholi bepolitiki.